Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kumagumbi amane emhlaba kuzo zonke izindawo enikuzo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje silalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa nalabo abanemibuzo malana neBhayibheli nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthulo kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebugcweleni naseqinisweni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo nikholwe ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nikholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyishunyayezwa ngemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu, ukuze bonke abantu obaziyo bahambe ngokuqonda nangokwemfihlakalo yemibhalo engcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ukuthi izwi lakhe liwele ngaphakathi ekuphefumulweni wethu lifeze umsebenzi kaNkulunkulu wethu osemazulwini. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibane sezwe, izwi elaba yinyama uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisane nithatha amaBhayibheli sihambisane ngomngcwele. Amen bazalwane. Siyanibingelela egameni likaJesu Kristu umnini mandla onke. Silokhu sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo engcwele ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Siyacela uNkulunkulu emuhle ukuba asenzele umusa. Mhambise dining room, hambise umshiye khona ubuye wena ahlale nabanye laba abangenzi lutho. Bye bye. Siyambonga uNkulunkulu ukuba uyasenzela umusa, sikwazi ukuthi sifinyelele emanzini ngokomoya nangokweqiniso. Kungekona ukuhlakanipha kwethu, kepha kungumusa wakhe athe wasenzela wona ukuba sithethelelwe amacala ethu bese sazi yena ngezwi lakhe ngoJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila, yena owavuka ekufeni ngenkazimulo kaNkulunkulu wayesekhushulelwe ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi ebusayo emhlabeni, ezulwini nangaphansi komhlaba. Uyabusa, wanikwa igama elingaphezu kwamagama wonke ukuba egameni likaJesu Kristu wonke amadolo aguqe, bese kuthi izizwe zonke zivume ngemlomo yazo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kaBaba.
yena ongazange azikhukhumeze kepha wazithobisa wafana nenceku wangakubona ukulingana noNkulunkulu kuyinto engaphangwa kepha wazithoba kwaze koba sekufeni ekubethelweni kwasesiphambalweni wafela khona ngokwenyama wavuka ngomkazimulo. Siyambonga uNkulunkulu omusa yena yedwa kaIsrayeli yena yedwa usinikile inkonzo yokubuyisana ukuthi noma ngabe uyisoni esingakanani kepha yena uyathethelela amacala akho yena futhi akakhathali ukuthi ngabe ubani ufuna nje inhliziyo ethobekile nenhliziyo efuna onginike incwadi yamahubo sahluko qala kwincwadi yamahubo sahluko 51 sibheke uNkulunkulu ukuthi ngempela yini ayifunayo yini uDavide ayikhalelayo eyonakele kuyena. Uthini umbhalo? Umholi wokuhlabelela ihubo likaDavide ekufikeni komprofethi uNathani kuye emva kokuya kwakhe kaBhathisheba. Ngihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Uthi uDavide esebulalisile uUrayas ngenxa yenkosikazi wakhe ayisengenile bese ufika ukwazi ukuthi uyena usecaleni ngokuba ubulalisa umuntu ongenacala. Uphinde futhi kuvele ukuthi nalengane le ayitholile noma ekhulelwe hlela ngesimo ekhulelwe yilowo angene kuye umfazi womuntu lengane lo izo azile ukudla azame ukuthi lengane ithola ukuphila kepha kube ukuthi uNkulunkulu usesikhiphile isahlulelo ngesenzo sakhe esibi. Iyona ke into engikwazi ukuyiguqula leyo. Uma uNkulunkulu esakubikela ukuthi uma ungaphenduki noma uqhubeka wenza okubi khona okubi okuzokwehlela asikakokhishwa isigwebo. Kepha uma sikhiphile isigwebo sesizokwehlela alibuyeli izwi lakhe emuva ntambama usho njalo umbhalo. Uthi njengoba imvula yehla izemhlabeni ifike inethise umhlaba bese ukhiphe izithelo kanjalo nezwi eliphumela emlomeni wakhe alibuyele emuva lingazange liwenze umsebenzi wakhe. So qaphela ke ukuba uNkulunkulu nawe angaze akhiphe isinqumo ngempilo yakho nesigwebo wena usanesikhathi sokudlala umasigcozi. So wenxa ukuthi ke bese sikhishiwe isigwebo sika Davide usekhalela manje ukuthi akathola into ethelele yena uqobo lwakhe. Ingakho ethi ngihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Umusa kaNkulunkulu esithethelelwa ngawo. uNkulunkulu nomusa omningi ongangokuba zonke izono zakho zenzile uyakuzithethelela uma uzivuma izono zakho. Ngeke uzuthethelelwa amacala akho ungazange wavuma. Ngisho enkantolo isigwebo sakho siyehliswa uma uzogwetshwa. Omunye uyathethelelwa omunye angathethelelwa agwetshwe ahambe uyogwetshwa. Kepha sinciphe isigwebo uthole ukuthi ubezogwetshwa u15 years ithuzwe ku5 years ngenxa ukuthi uvuma amacala akhe. Kepha uma ungavuma amacala akho uzakulahlwa ebumnyameni bobumnyama lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Ukukhala nokugedla kwamazinyo ubuhlungu obungapheliyo bokusha komphefumulo wakho usha esihogweni ungakuphinde uthole ukuphumula. Akukho ubusuku, akukho imini, akukho iholiday, akukho ibreak noma ikhefu esihogweni uyasha. So akukho ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe uyophuma uNkulunkulu athi ayiphuma ngiyathethelela. Nope. Akusekho kuphuma uma ke wafa ungazange uvume izono zakho uyesihogweni. So uma ethi ngithethelele ngokuba ufuna umusa kaNkulunkulu ehlele kuyena. So umusa kaNkulunkulu usanele sonke emhlabeni. Uma uvuma izono zakho uNkulunkulu uyakuthethelela amacala akho. Uma untshontsha uNkulunkulu usovuma kuyena ngisho ungaphika kini bangakubambi yapho uNkulunkulu uyazi ukuthi wena uyisele. Ngisho ungaqamba amanga bangaboni abantu uNkulunkulu kepha uyazi ngokuba konke esikwenzayo kuphambi kwamehlo akhe. Akukho okufihlakele. Zonke izono zethu esizenzayo la emhlabeni uNkulunkulu uyazazi.
Wonke amanyala esiwenzayo sithi abantu ababona uNkulunkulu uyawazi. Bonke ubuqili nokukhohlakala ungaphakathi enhlizweni yakho othi hayi akazi umuntu. uNkulunkulu uyazi ukuthi wena inhliziyo yakho yonakele. Ufuna nje abantu abazofuma ukuthi bona bayizona. Ngakho ngisho impumputhi ithi ndodana kaDavide ngihawukele. Ungahawukela kanjani? Ungazange wenze lutho. Umuntu ohawukelayo umuntu ozwayo ukuthi wonile noma usenkingeni ufuna umusa. Ndodana kaDavide ngihawukele. Ngihawukele iba nozwelo kimi. Athi yini ufuna nathi ngivula amehlo ngibone. Athi njengokukholwa kwakho makube njalo. Njengokukholwa kwakho uyakholwa ukuthi uJesu Kristu ngumsindisi. Makube njengokholo lwakho. Bonke akusho uyakholwa yini uJesu. Uyakholwa yini? Mawungakholwa uzosala. Khona ukuthi uyamazi uJesu. You understand? Maningi. Okay ke isikhathi siphelile manje. Sekuyisikhathi sokulalela manje. Sekumele nizwe ukuthi itheni indaba. Bekani phansi kamafoni manje njengoba nishuthe ngelinye ilanga. Isikhathi sokuthi manje nilalele sezwana. Ngihawukele uNkulunkulu. Ngihawukele uNkulunkulu. Yona into emfuna ngabe niyayikhalela manje le ngoba nigangile nibuye nigange. Nifuna nini ukuthi uNkulunkulu anithethelele ngoba uma namhlanje ningafuni ukuthethelelwa amacala enu. Uma ufa namhlanje khona umngaka. Umngaka yabona umngaka nje usamncane. Kepha usuyakwazi ukwahlukanisa okubi nokubi. Usuyakwazi ukuthatha izinqumo. Wenze okubi. Ubutsheliwe ukuthi ungakwenzi. So njengamanje isikhathi sokuthi wena ufuna into ethelela uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu akuthethelele amacala akho. Uguqule inhliziyo yakho nengqondo yakho. Ifuna uNkulunkulu manje. Funa ubuso kaNkulunkulu manje ngokuba uma ufa manje kwenzeka ufa manje uyesihogweni. Uthuka inhlamba, ubuka izinto ezingasile ku-TV, ukhuluma izinto ezingasile. Andlalela nithume nikuhlaza, nithuka inhlamba nizwe esihogweni. So phendukani. Ngihawukele uNkulunkulu. Celani nithethelele uNkulunkulu. Yabo njengoba nisho nje iBhayibheli akisho kuyena kuphela nami ngisho njalo mengikhuleka. Yithi uNkulunkulu ngiyacela ungizwele amacala amaningi ngiyacela ungithethelele. Izono zami uNkulunkulu uzisule phambi kwakho. Ngingaphinde ngenze into embi phambi kwakho. Lokho kuyofundisa ukuthi naphambi kwabazali bakho ungafuni ukwenza okunjani okubi. Ukuba yini? Uthiwa uqala kwakho kokuhlakanipha. Ukumesaba uJehova. Yabona uma ungakomesaba uNkulunkulu uyedelela, uyanxapha, uyathetha, uyathuka, uyahleba, uhloniphi, uyantshontsha, uqamba amanga. Ngoba yini? Awumazi uNkulunkulu. Kepha mzukwane wazi ukuthi uNkulunkulu akayifunda yonto le. Ngeke uphinde ufune ukuyenza uyothi noma uyenza ukuthi inkosi ngiyaxolisa. Ngonile phambi kwakho. Ngoba yini? So understand ukuthi lento wenzayo ayimbi phambi kwabantu, yimbi phambi kwaNkulunkulu. So uma yimbi phambi kwaNkulunkulu yimbi phambi kwabantu kakhulu ke uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu isono kuyena sifana nento ebolile siyanuka. Akasifuni ingakho esakhele le ndawo ekuthiwa isihogo. Mhlambe abanestate incwadi esambulo sahluko 20 verse 11. Ezulwini owabonakaliswa ngesibonakaliso wavezela ukuthi wayesebona isihlalo sobukhosi nowehlezi ubuso bakhe 2011. Bese ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu. Isihlalo sobukhosi lapho kuhlala khona inkosi. Isihlalweni saso sikhulu senkazimulo. Ohlezi phezu kwaso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. So izulu nomhlaba yabona izulu libona ngaphezulu nalomhlaba lo sazobhubha ushe umhlaba lo nayo yonke into ephakathi. Bese ushile lo mhlaba lo bese kuthiwa siyoma phambi kwalomuntu ukuba uzothi mase eqhamuka lemhlabeni ethi uzoveza ubuse bakhe ubhe yonke into ngokuba lithi iBhayibheli akekho umuntu ongabona uNkulunkulu aphile. So nani iBhayibheli lithi ke owehlezi isihlalo sobukhosi ubuso bakhe babalekelwa umhlaba. Izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Izulu nomhlaba ngeke sathola indawo sesoba nezulu elisha iJerusalema lapho khona kuzobe sekuphila uNkulunkulu nabangcwele. So simpuquzela ukuthi nifunde ubungcwele manje ngokuba uma uNkulunkulu ethi uyabuya manje liyakhala icilongo ungamazi ungamphileli uNkulunkulu uyaphakathi esihogweni. Esihogweni umlilo ongacimekiyo.
nezimpethu zakhona azifi. Umlilo ongacimekiyo nezimpethu zakhona zifi. Umlilo njani? Ongacimekiyo nezimpethu zakhona zinjani? Azifi. Esihogweni. Akona umdlalo lo. Esihogweni noma ufa uyaphuma umphefumulo wakho, uNkulunkulu uyawuthatha, uyabheka ukuthi ngabe wena uphila impilo enjani. Uyathola ukuthi impilo yakhe ingcolile. Lakini ubungakhuzeki, ubungathunywa, ubungahloniphi, ubuntshontsho, uqamba amanga. Bushaya ezinye ingane unochuku. Thatha uNkulunkulu akufake esihogweni. Hamba uyosha. Zizokutshela iBhayibheli njengoba ngikutshela nje ngiqambela amanga khuluma. Ngabona abafileyo, Kwasebonakala abafileyo bethu abakhulu khulunywa ngabantu abadala nabancane. kwasekhulunywa nangezingane, abakhulu nabancane, abantu abadala nezingane. Bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. So sonke sizoma phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu, yena ozasahlulela sonke. Izincwadi zavulwa. Njobe sekuvulwa ke izincwadi, yabona incwadi lesifundayo njengoba lisho iBhayibheli, kuyovula izincwadi. Nenye incwadi yavulwa. Bese kuthiwa kuvulwa nenye incwadi, Ngeyokuphila. incwadi yokuphila, izwi likaNkulunkulu. Nabafileyo bahlulelwa So bonke abantu abafile bayokwahlulelwa ngalokho okubhalwe kuphi la ezincwadini neBhayibheli. Uma ungalazi izwi likaNkulunkulu uzokwahlulelwa ngala incwadi le. Itholakala ukuthi igama lakhe alitholakali kule ncwadi le. Itholakala kanjani igama lakhe encwadini? Ngokuba incwadi abaphilayo, abantu abazizwa kaNkulunkulu bahambe banophawu lukaNkulunkulu esiphongweni sabo. Okusho ukuthi uNkulunkulu uphila la ekhanda lakho. uJesu Kristu uyinkosi lekhanda lakho nasenhlizweni yakho. Qhubeka. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Yalizwa lonto leyo. Awuhloniphi umsebenzi owenzayo emhlabeni. Esikoleni utshontsha amapeni. Qamba amanga. Xhaphaza ezinye ingane. Uyabulala. Uyayintshontsha. Unochuku. Unenzondo. Yokwahlulela kwemisebenzi yakho. Bese itheni futhi? Nolwandle lokhipha abafileyo ababekulo. Bonke abafele olwandle ababoshiwe olwandle bayokhishwa nakhona. Nokufa neHades kwakhipha abafileyo isihogo ke labathi uma ngithi uzohamba esihogweni uthatha manje uma ufa. Isihogo akuyona indawo yokugcina, ilapho khona oyobekwa khona until kuze kubhubhe umhlaba. Bese kuthiwa ke bakhishwa ekufeni naseHades. So usuyakhishwa ke esihogweni. Esihogweni ububekiwe usasha nje kungakubi khona umlilo. Ushiswa imisebenzi yakho yobubi. Uthanda ugwayi, uzogwayi ufuka ubheme esihogweni ungasathandi lokubhenile. Buthanda utshwala uzophuza bukushise noma ungasathandi. Ushiswe utshwala. Ubufeba usazoqhubeka nemisebenzi yobufeba. Nje ngomzimba uzofica imali yalokukhohlakala kwakho ikulindile lapha. Ikumangalele ufakaza uBhayibheli ukuthi yonke into oyenzayo uzokwahlulelwa ngayo, iyokulahla uma ingeyinhle phambi kaNkulunkulu. So besithini? Bahlulelwa yilo naloyo njengokwemisebenzi yakhe. Wonke umuntu uyokwahlulela njengemisebenzi yakhe. So ingakho eBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nonyoko. Yazisa uyihlo. Akushiwo uma wakho nobaba bakho kuphela, kushiwo nje umuntu omdala. Abe umama noma ngabe ubaba. Umuntu omdala imhloniphe. Mekukhona umuntu omdala efuna ukuhlala wena uhleli, suka. Ahlala umuntu omdala. Uhlonipha lo. Mekufanele ukuthunya umuntu, ungaqalaza omunye umuntu, sukuma wena. Hamba. Enze okuhle, hlonipha. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Unesinkwa, unamaships, unamakhekhe, noma unoswiti, ipha. Ungathi mawuphuthi, ungaphi kanjalo. Ungathi mawuphi umuntu uphe inhliziyo elikhulu. Uma ungafuna umupha isichane ngikwazi, kepha wazi ukuthi inhliziyo yakhe izokujwayela lokho kubi. Ukuthi incisha. uNkulunkulu akamfuni umuntu oncisha naye. uNkulunkulu uyamnyanya umuntu, uyamnyanya ngeke ngize ngikutshele elinye igama. uNkulunkulu uyamnyanya umuntu oncisha naye. Ingakho athi uJesu mesebuye ngenkazimulo yakhe nezingilosi zakhe uyoqoqa abantu bonke emhlabeni, abahlukanise njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Athatha abantu bakhe ababeke ngapha ngakwesokunene. Athathe abantu angabafuni abazolahlwa ababeke ngakwesokhosha. Bese athi kulaba abakhe abathandayo, wozani kimi nina abathandiweyo bakababa, nizodla ifa lombuso kaNkulunkulu elibekelwe nina kusukela kwasekuqaleni komhlaba.
bese ngoba mina ngangilambile nangiphakele, nganginxaniwe nangiphusisa amanzi, ngangihamba nqunu nangigqokisa, ngangisejele nazongibheka, ngangigula nazongibheka. Bese babuza ukuthi hawu Nkosi sakwenzani lokho? Athi njengoba ukwenzile kulowo oseduze kwakho ukwenze kimi. So uma wenza kahle kumuntu oseduze kwakho wenza kuNkulunkulu ngokuba umfanekiso kaNkulunkulu. Thina singoNkulunkulu abakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, singoNkulunkulu abancane ngokuba sidalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Bese athi kulaba ababi athi hambani nina nekulahlweni ukulahlwa. Ngokuba nganginqunu angigqokisanga, nganginxaniwe ayimphuzisanga amanzi, ngangiboshiwe animvakashelanga, ngangigula ningibhekana, nganginambila ningiphakelazo. Bethi ke hawu Nkosi sakwenzani lokho? Athi njengokuba ungakwenzanga kulowo oseduze kwakho wakwenza kimi. So umuncishana uncisha uNkulunkulu ngoba lo muntu omncishayo wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ummona akawufuni, inzondo akayifuni, umhobholo akawufuni, udlame akalufuni, ubusela akabufuni, ubufebe akabufuni, ukuntshontsha akakufuni. Ingakho athi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ungafakazi ezindabeni zamanga, ungafakazi ezindabeni. Indaba ungayazi musu ukuthi manje umuntu mtshela ukuthi bese nawe uthi ke ngoba nakuthi umngani wakho uzobe sihogwile. Ubuhamba ufakaza izinto ongazazi. Fanele ukukhuluma into eyaziyo mongazi ukuthi angihlangene, angikhuluma indaba zezinto ezinto ngoba usaba uNkulunkulu. Ukuthi watholakala ezindabeni ongezona zakho uthi phela umngani wami mina nje ngeke nje ngizedlalela umngani wami nje mina ngiyekele nje akhe lo munye umlalela, uzohamba nawe esihogweni. Awunahamba uziphose izinto ongazazi ngenxa yobungani. Bonke obasemhlabeni uzosala kuphi? La emhlabeni. Uyongena ethuneni wedwa. Ngisho nganemali engakanani bese uyethuneni imali isala ngemuva, basale bayibanga abanomona. Wena ubuhamba usawubheka namacala akho. Ithele incwadi labo bayakumuka baye ekujezisweni okuphakathi. Bese kuthi labo abangatholakalanga emagameni base bekhishwe eHadesi nasekufeni. Bazoyiswa phike ekujezisweni okuphakathi. Bazoyajeziswa into ephakade, into engapheli. Kodwa abalungileyo ngepha abalungileyo baye ekuphileni okuphakathi. Bese kuthi labo abalungileyo abenza intando kaNkulunkulu abaphilela uNkulunkulu baye ekuphileni okuphakathi. Mina ke njoba ngimla ngifuna ukuphila okuphakathi and ngiyakufunisisa. Ingakho ngifuna ukuthi intando kaNkulunkulu ngiyenze. Ingakho ngithandaza ukuthi uNkulunkulu angisize alungise inhliziyo yami. Ingabi likhuni, ngingabi nomona, ngingabi nenzondo, ngingabi isela, ngingabi umqambe manga, ngingabi isidakwa, ngingabi isifebe, ngingabi umbulali. Ngingafakazi ezindabeni zamanga. Ngikhuluma iqiniso nomakhelwane wami ukuze kube leyo ndaba nje. Ngoba yini? Ngifuna ukuphila okuphakathi. Angifuna ukuxabana nabantu la kuthiwa umhlenga kakhulumisani nobani. Ngoba yini? uNkulunkulu ufuna inhliziyo ethobekileyo nemsulwa. Inhliziyo yakho mayikhulu imbi. Wena esihogweni ithi uzohamba ekujezisweni okuphakathi yolahla. Bese unginike lapha incwadi yesambulo. Ukufa neHadesi kwaphonswa echibini lomlilo. Yes. Lokhu kungukufa kwesibili. Khona ukufa kokuqala. Ukufa kokuqala ukuthi la emhlabeni kuthiwa ungaqamba amanga, uqamba amanga wena usufile. Hayi ukuthi uzoyethuneni. Ukwenza isono ukufa. Ngokuba ukufa kokuqala okholela umuntu ekufeni kwesibili. Ichibi lomlilo. Manje ukufa kwesibili ichibi lomlilo lapho bonke abantu abangayenzanga intando kaNkulunkulu bayolahlwa khona echibini lomlilo, ukufa kwesibili. Ingakho iBhayibheli lithi ubusisiwe othola ukuvuka kokuqala ngokuba ukufa kwesibili ngeke kusaba namandla kuyena. uSathane uyolahlwa nezingilosi zakhe nabalandeli bakhe bonke abangakholwa yizwi bayisihogweni. Uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila. Kunencwadi yokuphila ngiyakutshela nje. Uma ungatholakala encwadini yokuphila waphonswa echibini lomlilo. Uyaphakathi echibini lomlilo. You understand? So into esicelela umusa kuNkulunkulu njengoba ekhala uDavide phela sande mfana ngithi amhlale lapha yana. Yes. Khona uzongena manje uyabona? Okay. Ngena ugogo. Umbonile ugogo? Ngisho nje lethi iBhayibheli azisa uyihlo nonyoko
ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Ufuna ukulula izinsuku zakho emhlabeni, hlonipha. Ufuna abantu bakhuluma okuhle ngawe, enza kahle, hlonipha. Ungenzeli ukubukwa, kwenza ukuphila, hlonipha, ube nothando. Ungaze kuthiwe ukhonjwe wena ugade ukuthi uzokhonjwa wena ukuthi suku hamba ukha amanzi, anikhelela amanzi. Lokuquvile lokuqalaza ukuthi bozophuma. Lokuzishaya intebhizi. Hayibo, wephola ukha amanzi. Hayi ngawephila. Hayibo, wephila. Hayibo wephola kahle bo. Hamba ukha amanzi boy. Sukuma nje uhamba ukha amanzi. Ubuze futhi awugogo uyafuna amanzi. Awugogo hayi ngiyabonga mntanami. Awungumkwele nomqhamuso oqhamuka namanzi awugogo nangamanzi awugogo naliti. Yini ufunda ukuthanda usemncane nokwenza kahle. Yabona umzamo hleze ngcono kuthiwa nje ayikho into angakwazi ukuyenza. Ugogo uvela qhamuka esemezela itiye. Gogo ngikwenzela ukuthi gogo ngikwenzela wena mekuthiwa izinto ufuna ukuduba. Ufuna ukuncengwa. Sho ukuthi ngempela ihlonipha unayo. Sho ukuthi izona zinto lezi kumele sizigade ngoba zizosiholela ekufeni esihogweni. uNkulunkulu akamfuni umuntu ongahloniphi. uNkulunkulu ufuna umuntu othobekile enhliziyweni. Awuyifunde lencwadi yamaHubo. Le ncwadi yamaHubo sahluko 51 verse 3 ithini lencwadi le? Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Ngiyazazi izono zami futhi ngiyazivuma phambi kaNkulunkulu izono zami. Angeke ngiziphike. Ayikho into engayifihla ngithi uNkulunkulu mina ngcono kunoBright. uBright yena nje ubheda kakhulu. Mina ngcono ngconywana ayikho lonto uNkulunkulu. Ukwangena umuntu ethempeleni bebabili bezothandaza. Omunye umile ngale uyathandaza uyazincoma ukuthi hayi mina uNkulunkulu angifani nabathelisi. Ngiyanika imali yokweshumi futhi mina ngiyazila ukudla kawu2 esontweni. Uyazincoma yena izinto azenzayo. Thiwa kepha lo ngane yena nje uzishaya isifuba. Inkosi mina ngiyisole uthi akakwazi nje ukuphamisa amehlo akhe phezulu. Ukhala ukuthi yena uyavuma ububi bakhe. Ucela nje uNkulunkulu amlungise inhliziyo amthethelele amacala akhe. Uthi ke umbhalo kulabantu ababili lo owayezishaya isifuba evuma amacala akhe wahamba yena ethethelelwe unalomunye olokechoma ukuthi hayi phela mina nginike lokweshumi hayi mina ke ngiyathandaza ngiphinde futhi ngizila ukudla kawu2. uNkulunkulu akafuni ukuthi wena ukuchoma ukuthi wenzani. Ufuna wenze bese uyazehlisa. Ezolonto le. So uNkulunkulu udila nokuthi vuma iziphambeko zakho mawonile xolisa. uNkulunkulu ngiyaxolisa. Mzali ngiyaxolisa. Yini ufunda ukuzehlisa ukuze ke ungezushawa njalo. Uzofika ushawe umzali wakho. Uvela ungezwe kakhulu uhambe emhlabeni uNkulunkulu akushaye. Ube isidakwa ube isibotho ungenwe ingculazu uphenduke iNebeton. Ube into engenamsebenzi. Uvuke esibhedlela uvuke ejele. Abanye abawuthola umusa abanye bahamba ngezihlalo ezinamasondo bahlele ema-wheelchair bakwazi ukuhamba. Abanye basemathuneni ngokuba badlale ngamathuba befundiswa. Bezibona ukuthi bahlakaniphile lithi iBhayibheli baphenduka izilima. uNkulunkulu wabayekela-ke kulomoya wabo onganaki baze benze izinto ezikukhohlakala ezingamanyala phambi kaNkulunkulu. Engakhulumeki ngisho ukukhulumeka ngazo ngoba zimbi. Into mengamanyala iyisinengiso kuNkulunkulu yinto leyo kuyena efana nokuthi nje uthela umuntu ngamathe ebusweni. uNkulunkulu mwenze into eyisinengiso wenza kanjani? Wenza into engakwazi ukuthi uNkulunkulu ayamukele akasoze futhi ayamukele. So sifanele ukuvuma amacala ethu. Vuma izono zakho. Emlomeni wakho ungabe ukuthi njalo ukhuluma ngamagama abantu futhi kabi. Khuluma nje izinto ezakhayo nezinto ezihlobisa ezenza umuntu akhule ngokomphefumulo. Iyona nto leyo uNkulunkulu ayifunayo ngokuba yilowo nalowo makakhulume iqiniso ngomakhelwane wakhe akhuluma amazwi akhayo. Akufanele ushawe ukuze wakhiwe. Uqale fanele ukukhulume nawe. Kuzofika isikhathi lapho ke usasingasekho isidingo sokushawa.
Sekumele ukukhulume nawe. Uma ungazange ukwazi ukulalela umncane ngeke ulalele somdala. Thiwa ugotshwa usemanzi, umuthi ugotshwa usemanzi. So ufanele ukufunda ukulalela usemncane, ukhuluma nje kahle, siba bangani ngenkulumo. Uqaphele ukujwayela kabi. Kube nalendlela yokwazi indawo yakho, njengomntwana nomuntu omdala futhi ayazi indawo yakhe. Kube khona lo mdlelwano obumnandi phakathi kwakho. Ma wakho nobaba wakho, umfowenu nodadewenu, ubaba wakho, umkhulu wakho, niyazwana, abangani bakho, ngisho esikoleni othisha bakuthandele ukuthi wena uyahlonipha. Uyayazi indawo yakho. Yazi indawo. Abantu abaningi abayazi indawo yabo bafuna uhambe beziphose. Ukukhuluma noma kanjani. Ngisho abantu abadala bakhulena lo moya lo emncane bawo, sabafice emarenk, bafice ezitolo, bafice ematekisini, emabhasini, bafica ngisho phakathi kwabantu. Uvela akhulume nje ngazi ukuthi ekhanda lakhe ayikho lento ethi ukucabanga. Lokho ukuthi aphume ngomlomo uvele kuwe. Ngoba yini akafundisekile. Maningi. Studle. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami, isono sami siphambi kwami njalo. Isono sami simile njalo phambi kwami, ngeke siguquke. Ngonile kuwe wena ngoba uyasazi isono sakho, not ukuthi uNkulunkulu ubeka isono sakho. uNkulunkulu uma ethethelela amacala akho, uyathethelela adlule. Wena kepha usukulazi icala uthethelelwe ngalo. So wena ucela ukuthi ungaqhubeki wenze okubi. Understand? Ngonile kuwe wena wedwa, ngakwenza okubi emehlweni akho. Masibonge. Ngakwenza okubi emehlweni akho. Ngenze okubi emehlweni akho. Ukuze uchithe ukulunga ekuhlulelweni kwakho. Ukuze wenze njani? Ukuze uthiwe ulungile ekwahluleleni kwakho. Uchache ekwahluleleni kwakho. Bheka, ngazalelwa ebubini. Sonke sizalelwe ebubini. Awuzalwanga uyisoni, uzalelwe emhlabeni wezono. Lo mhlaba lo ugcwele izono. So uma uzalelwe ebubini, kepha wena ufanele ukulungiswa inhliziyo yakho ilungele uNkulunkulu. Ezo lonto leyo manike. Umame wangithabatha esonweni. Yes. Bheka, uthanda iqiniso. uNkulunkulu uthanda ini? Iqiniso. uNkulunkulu uthanda iqiniso kanjani? Ngaphakathi enhliziyweni. Ufuna inhliziyo ethanda iqiniso nenhliziyo egcina iqiniso. Wongifundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Ngihlanze ngehisophi. Ngihlambuluke, ngigeze, ngibe mhlophe uneqhwa. Ubani ongageza? Ngiyageza mina ube mhlophe ngaphezulu kweqhwa. Akhulunywa ngenyama ukuthi uzogeza uNkulunkulu. Khuluma ngomoya wakho ukuthi njengoba yena ekhazimula emhlophe. Uthi ke fundani ukwenza okuhle. Le emhlabeni yonke into iyafundela. Ingane iyafundiswa ukukhuluma, iyafundiswa ukuhamba. Ingane iyafundiswa ukudla, iyafunzwa nokunxena. Ingane iyahambiswa esikoleni. Iyafundwa emhlabeni. Kanjalo nezigebengu, akazalwa umuntu eyisigebengu, akekho umuntu ozalwa eyisigebengu. Akekho futhi umuntu ozalwa eyisela noma umbulali. Akekho umuntu ozalwa engahloniphi. Izinto lenti ofundiswa zona. Uma umzali wakho engahloniphi, kuwena uyokhuluma noma kanjani, akuthuke noma athuke phambi kwakho. Ngoba wakho uma engahloniphi, uyoshaya uma wakho phambi kwakho amthuke, nawe uzoba umvuzo. Umkhiqizo wemvelaphi yakini. Amantombazane uzobuzishayela nje wona wathuka esikoleni. Kubuze kuthiwa yini? Kuyoze kubizwa ama-social worker, osonhlala kahle bazobheka ukuthi le ngane ngabe iphuma kuphi. Bathola ukuthi indaba isekhaya. Bafowenu nodadewenu kuyathukwana inhlamba. So uthi ke njengokugcwala kwenhliziyo kuyaphuphuma. Njengoba umuntu ukhuluma okusenhlizweni yakhe. It's either ukuhlakanipha noma ubula noma ubulima. Awukwazi ukuthi enhlizweni yakho kugcwele ubulima ukhuluma ukuhlakanipha. Awukwazi futhi ukuthi enhlizweni yakho kugcwele ukuhlakanipha uzakhuluma ubulima unless uzenza isilimo. So uNkulunkulu udila nomoya ukuthi ngaphakathi fanele kube mhlophe qhwa.
lungela yena uNkulunkulu ukhazimule ngemisebenzi emihle njalo. Umuntu bewele ipeni ungakhathi wena ipeni ufake ephaketheni bese lokuhle kusubani alibuza ipeni uthi angilazi uyisela uzoyisihogweni. Uma umuntu wele uwallet imtholisele kusho ukuthi uqombelo lamaphepha la amaphepha ngithiso ukuthi amaphepha ifone umoya mubi ufaka inkuthazo nenkanuko yokuthi hey yamase ngithola lento ngiyidinga kanti usathane uyazi ukuthi siyambopho uyisigqila sesisona. Ungasebenzeli ukugcwalisa inkanuko enhliziyo yakho. Ungabe isela, ungabe ungiqamba imali. Ungabe umbulali, uyabulala nangomlomo. Yabona nje uvela usuke ingane yabantu avumumbi. Lo muntu uyambulala understand wena. Ukuthi uyambulala ukuzethemba kwakhe ukuthi angazibone umuntu azibone umuntu. Umuntu uyini ukhulumanike wena wazini wena wisilima wena. Uyambulala lo muntu loso. Hayi wena nje uyancika nje. Uyambulala lo muntu lo. Ukuhlakanipha kuvela ngalesikhathi wena ukhuluma izinto ezokulunga umuntu. Because umuntu ubulawa kuthiwa emlomeni olimini ukhona ukufa nokuphila. Ingakho ngithi uma uthisha ezohlezi ebiza abafundi ngezilima bakholwa ukuthi bayizilima. Umfundi ugcine ngasaphakamisa isandla. Ngokuba yini uloketshela kuthiwa wena wesilima ngazi ubhuti bakho bafana nawe. So uyabona umuntu engqondweni yakho uzibone ngelutho wena ngenxa yomuntu okhulumile. Kepha uthisha bekhuluma ukuhlakanipha nokuqonda nokukhuthaza. Umfundi ufuna ukuba into angabobi yona engqondweni yakhe yakheke ngaphakathi lento ukuthi ufuna ukuphasa ukuba lo muntu omphambi kwakhe ukhuluma izinto ezihlakaniphileyo. uNkulunkulu ukuzosakha ukuthi nathi masiphile impilo elungele ubungcwele phambi kwakhe nomakhelwane bethu ukuba angikwazi ukuthanda uNkulunkulu ngikhulu ukuthanda umuntu oseduze kwami. Ngimthanda kanjani uNkulunkulu makaze ngimbone ngihlule umuntu engimbonayo la. Uthando malungabi nakuzenzisa. Uthando malungabi nani nokuzenzisa. Nenyanye okubi. Masinyanye njani? Okubi. Masifunde ukuzonda into embi. Into embi nje ungayithandi. Nibambelezenzisi. Nisukubambelele kuphi? Kokuhle. Ubambelele ukwenzeni okuhle. Funda ukwenza okuhle. Thandanani ngenhliziyo. Thandanani ngani? Ngenhliziyo. Ungathandi umuntu ngomlomo nangamazinyo. Mephambi kwakho ngabe ngithanda mesebhekele we thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Thando lakho malisuke ekujuleni kwenhliziyo kukamoya oyingcwele. Thanda abantu ngobuzalwane. Thanda umakhelwane wakho njengokuba wena uzithanda uqobo lwakho. Beke ungitshela ukuthi wena uthi uyamthanda umakhelwane wakho kepha umnika isinkwa sayizolo kodwa uzodla fresh. Thatha ukudla okudala unikwe omunye umuntu wena uzokudla ukudla okufresh. Hayi kunjalo mzalwane. Hayi bo unecala phambi kaNkulunkulu. Uzoya esihogweni ukuba unomoya. Ngakho ngimona ucezu lesinkwa. Hlephula uphe. uNkulunkulu uzokwenza more. uJesu wenza isibonakaliso. Sithi besibona sisincane sikho bethi akhange kothenge ezinye izinto athi no. Ethanda lezikhona. Kanani bahlathiseni kahle. Hlale kahle. Beke phezulu abonge. Siyabonga ukudla egameni lika Jesu Kristu. Sidle egameni lika Jesu Kristu. Sidumise egameni lika Jesu Kristu. Wayibonga uJesu. Wasihlephula isinkwa nofish. Wapha abantu abaningi abangango 5,000. Abantu badla basutha basala futhi ngenxa yani lokuthi ke uyafundisa ukuthi ukuncosulelana lokhu sonke singenela kepha umhabholo ufuna wena ube yimillionaire khona abantu bezobona ukuthi aha umhlengi useyibillionaire userich unomona kodwa umhlengi ukudlula nje emoto endleleni uthi uzocela ukudla kwakade akazondli izinja yini hamba ufuna umsebenzi nawe nami ngasisebenza. uNkulunkulu uyabhala phansi umhlengi nomona inhliziyo yakhe yimbi nami ngizomkhombisa. Umhlengi mesefile akazingcwabi
khona nje izitshele ezikhukhumeza bazofika abantu bazoshaya umgodi ube mude sebekuthwala ngebhokisi bazofaka ame sebegqisha sebeshaya ingoma sengibabonile lemingcwabeni bagqisha abanye bagqisha ngokuthi nje abanye bayahamba yahamba inja inhliziyo zabo nezibhlungu uma nawe inhliziyo yakhe ibiyimbi uthi kufile thiwa saphumula wazwa inkathazo umuntu emphakathini ungathanda kukhulunywa kanjalo ngawe enze okuhle phambi kaNkulunkulu mufuna ngakhulunywa ngawe kuthiwa mawuqhamuka kuthiwa hayi afanele mawuqhamuka abaswabe kufaka imsila ngaphansi njengezinto ezisabayo abantu abajabule ngiyakuncamela ukuhlonishwa kunokusayitshwa ngoba uhlonishwa ngemisebenzi emihle usayitshwa ngenhliziyo embi uzibona ukuthi isikhokho so qaphela ngaba abantu bayakuhlonipha ngothando noma abantu bayakusaba kepha bayakuzonda uma uqhamuka bashana bayakuthanda bakuthobele umhlonishwa bese uhambile athi ayazi angicasula umhleli iminyanya yami ukuthi nje uzenza umuntu ongcono ufuna ukusatshwa ngenkani lo muntu akakudayisa nje abantu bethi bafuna ukubulala kanti mawuhlonishwa uthandwa ngizwa abafundi bakaJesu bemthanda uJesu bemhlonipha ethi uJesu ngeJerusalema ngizofa ngizonikela ezandleni zabaFarisi nabaSadusi nabapriest bafuna ukufa naye ngenxa yothando kufanele ube nabantu abanjalo empilweni abangafisa ukukuvikela uNkulunkulu ke umusa wakhe mase ukufikile kwena uwenza ngisho izitha zakho zibe nokuthula nawe so understand inhliziyo yakho ingakhululekile ingaqaqekile ibophekile usayitshwa umahlonishwa ngothando kuNkulunkulu ufile kufa kokuqala lo okwesibili ichibi lomlilo banika sambulo ngihlanze ngehisopho ngihlambulule ngigeze ngibe mhlophe kuneqhwa kugezwa umoya inhliziyo yakhe kumele igezwe yonke lemicabango nemidlinzo emibi kumele igezwe ngizwise intokozo ngizwe intokozo nenjabulo ukuze ethabe amathambo amathambo ami ajabule ukuze ethabe amathambo athokozekileyo yes fihla ubuso bakho ezonweni zami funa uNkulunkulu umfunela ukuthi afihle ubuso bakhe ezonweni zakho kuzona zonke izenzo zakhe ezibuNkulunkulu afihle ubuso bakhe akuthethelele amacala akho wesule zonke izenzo zami zonke izenzo zami iyona into esikholelwayo le uJesu mekuthiwa weza ukuzothethelela amacala ethu ufuna abantu abazovuma amacala abo avela thethelela amacala nje umuntu engazange azavuma amacala akhe ingakho kuthiwa khona indawo yokulahlwa nendawo yokuphila okuphakathi ukuba bonke abantu abavuma iziphambeko zabo bayakuthethelelwa amacala abo bese ke bahlambululwe babe basha ngokomoya bazalwe kabusha ngoJesu banike bese sifuna ukuvala uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo uNkulunkulu ela inhliziyo kimi entsha ehlanzekileyo uvuse umoya oqinileyo bese uvusa umoya oyingcwele oqinileyo phakathi kwami ungangilahli ebusweni bakho uNkulunkulu ungengimuki umoya wakho ungangiphuci umoya wakho oyingcwele uNkulunkulu buyisa kimi ukuthokoza kwensindiso yakho ungiphase ngomoya ovumayo bese ungisupporte uNkulunkulu ngomoya weqiniso khona ngiyakufundisa abaphambukayo khona nami izindlela zakho ngiyofundisa nabanye izindlela zikaNkulunkulu ngeke ufundise uNkulunkulu wena usaphuza utshwala uqamba amanga ufeba ubulala uzonda bese ungitshela ukuthi wena hayi uzoshumela uNkulunkulu hayi uNkulunkulu uthi thandanani wena ufuna ukuthanda umkakho uyamphingela nkani ukuyakubulala nike uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo funa kuwe uNkulunkulu ungenze ngibe nenhliziyo ehlanzekileyo uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami yes
ungangilahli ebusweni bakho, ungangilahle ebusweni bakho Baba, ungangemuki umoya wakho ungangiphuci ongcwele, futhi umoya wakho oyingcwele, uyisa kimi ukuthokoza Buyisa kwensindiso kimi. yakho, ukuthokoza kwensindiso yakho. ungiphase ngomoya ovumayo. Yes, Khona ngiyakufundisa abaphambukayo khona izindlela ngiyakufundisa zakho. abaphambukayo izindlela zakho. Nes- Ngisindiswe ukuba nami ngikwazi ukutshela abantu abanye ngamandla kaNkulunkulu. Ngoba sengibonile ukuthi yini embi phambi kwabani kwaNkulunkulu. Banike. Nezoni ziyakuphendukela kuwe. Yes. Ngikhulule ecaleni legazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wensindiso yami. Khona ulimi lwami luyakuhubela ukulunga kwakho. Yes. Nkosi, vula izindlebe zami Vula izindlebe zami ukuze umlomo wami ulande ngodumo lwakho. ukuze uma ngithi ke funda ukulalela ukuze ukhulume into efanele. Mawulalela izwi kaNkulunkulu kufundisa amandla akhe nobukhulu bakhe, wena bese ufunde ukuthi nawe wenze lokhu uNkulunkulu akufunayo ngokuba amadlebe akho avulekile, akwazi ukuzwa enze izwi likaNkulunkulu. Ezindaba nike Ngokuba awuthandi umhlatshelo, ngokuba uNkulunkulu akawufuni umhlatshelo, noma ngiza kukunika umnikelo wokushiswa. so uNkulunkulu ufuna inhliziyo ethobekileyo, akathokozi ngeminikelo nangemihlatshelo, ufuna umusa neqiniso nothando. Ngiyama lapho ibambe ngqi. Uma uza kuNkulunkulu kumele wazi ukuthi uzofunda ukuthobeka, ngoba uma ngaphandle kokuthobeka izwi iBhayibheli likutshela kwincwadi yaJakobe sahluko 4 sukela kuverse 5, 6, 7 and 8, bese ke emva kwalokho unginike incwadi ezenzo siyiphothe le ndaba le. Incwadi uthi ekaJakobe isahluko sesine ivesi esi5. Niyacabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unqanela ngokomhawu na? So uNkulunkulu ethatha iphefumulo, umphefumulo wokuphila kumuntu. Lo mphefumulo wokuphila sogcwele umoya womona nenkanuko. Kodwa unika umusa Kepha uNkulunkulu ngokwenezela. uyasinika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazindlayo, uNkulunkulu umelene nabantu abaziphakamisayo. kepha abathobekileyo ubapha umusa. uNkulunkulu abathobekileyo ubenza njani? Ubapha umusa. uNkulunkulu abathobekileyo uNkulunkulu ubapha abantu umusa, abantu abathobekileyo. Mina nami ngifuna umusa njengoba nathi ngimthumela ukuthi asifune nomusa kuwo. Sonke nginesifiso ukuthi ufune umusa uNkulunkulu. Singaziphakamisi, singaziboni silungile. So uthi uPetru ke lapha kwincwadi yezenzo sahluko 2 verse 37 sebekuzwa Bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane. siyakwenze njani na? Wayesethini uPetru? Phendukani. Uthi uPetru masiphenduke njengoba lithi iBhayibheli ufuna inhliziyo zethu zihlanjululwe ngeqiniso. Masiphenduke yilowo nalowo besephendukile apaphathiswe egameni lika Jesu Kristu, Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, ukuze sithethelelwe izono zethu. khona niyakwamukeliso Khona ke sobe sesinikwa isiphiko sikamoya ongcwele ngokuba isithembiso kesenu nesabantwana benu isabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambene. Lithi izwi masizisindise kulesi sizukulwane. Ungathi mawukuthi wena ufuna ukusindisa uqala ubheka umakhelwane, wena kumele usindise hayi umakhelwane. Understand? Amnandi mengizothi ke phendukani ucathi hayi neqa iphenduke wena ukhohlakele kakhulu. Usikhohlakele esikhulu ngoba wahlulela umakhelwane wakhe esikhundleni sokuza uNkulunkulu. Uzofuna ukuthi wena uthethelele amacala akho. Masifunde ukuthobeka, sifuna uNkulunkulu, funa ubuso bukaNkulunkulu. Manje usanisikhathi uphile. So ilo nalo ufuna ubuso kaNkulunkulu ngokupheleleyo, ofuna ukuhamba indlela yensindiso njengokusho kwemibhalo. Uyakusithinta kulemininingwane oyibonayo noma oyizwile ukuze ke sikwazi ukuthi sikhuleke uNkulunkulu ezindlela ukuthi sifinyelele kuwe wena ungene ngaphansi kwamanzi egameni lika Jesu Kristu njengokusho kwemibhalo, bese uqale uphile impilo yobungcwele, uhlanganyele nabanye abazalwane ekufundeni izwi nasekutheni kuyakhulekwa nasekupheleni isimo.
Siyamnxusa uNkulunkulu ukuba nalabo abasalindile asenzele indlela size sikwazi ukufinyelela nonke njengoba nigcwele eSouth Africa nizongena ngaphansi kwamanzi. uJesu Kristu inkosi siyambonga manje naphakade. Siyacela sivale umkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, siyazithoba Nkosi uJesu, siyalibonga izwi lakho elisiqondisayo Nkosi ukuba sibuyele endaweni yokuphenduka, ngokuba wena uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onesihawu, obiza bonke abantu babizele ekuphendukeni. uJesu Kristu yena yedwa kuyindlela neqiniso, ongabaleli Nkosi iziphambeko zethu uma sizivuma ngomoya nangeqiniso, sizehlisa ngokuba inyama yonke Nkosi inyama yesono. Siyacela uNkulunkulu namandla, siyalibonga izwi lakho, siyacela linketeze ngaphakathi emphefumulweni wethu nembeza yethu Nkosi, lihlolisise izwi ngokuba uJesu Kristu yena yedwa ufakile kunembeza womuntu kuba ukwazi ukummangalela nemidlizo yakhe Nkosi eyona ephambukisa umuntu. Siyakhuleka ke uNkulunkulu namandla ukuba intando yakho kube yiyona izwi lakho lisixolisisayo, limbule ukungcola Nkosi kwemidlizo yethu nezinhliziyo zethu, kuba ukuphenduka ngomoya nangeqiniso egameni lika Jesu Kristu yena yedwa osenzela umusa kuNkulunkulu, esenzela inkonzo yokubuyiselana noNkulunkulu wethu, egameni elihle lenkosi uJesu manje naphakade. Amen. Amen.